Kuma-Afrika wonke nakubalandeli bonke bezenkolo ezahlukahlukene ezikhona, kanjalo futhi nakuMsamo Institute. Sithi incwadi ebikade iloku ilindelekile isikhathi eside, umsamo nenjula yezimfundiso zikaJesu. Iyona leseyiphumile. Lapha sizama ukubeka isithombe sokuthi uJesu wathi noma ephile ngesikhathi se-Old Testament, kodwa washiya nemfundiso ezihluba udlubo khasini. Into eyenza ukuthi sibhale lencwadi sibhaliswe isimo sokuthi ngabe siyamlandela yini ezinyathelweni zakhe, ngabe siyakwenza yini konke ayikushilo wasishiya nakho. Kanti futhi okhulu kunako konke ukuthi uma sithi siyaphila, ngakube impilo esiyiphilayo iyahambisana nemithetho elishumi kaNkulunkulu, nanjengoba uNkulunkulu amnikela njengendodana yakhe eyodwa. Akukho futhi okunye, zifundele uzitholele wena, uzoyizwa lencwadi ukuthi ithini. Kodwa ngaphambi kokuba uyifundisise, iba wena ungabi inkolo, iba wena ungabi ocatshwa ngabanye abantu, iba wena ungabi ocabanga ukuthi uyikhona. Ngiyabonga.